lalelani azizile ukuzobancenga ngokufa kwengane akekho ozoncenga ngomunye la kuyaye kungiphathe kabi mangibona kusayinwa ama-memorandum kanje emkhontweni ayasayinwa kaningi mangibuza ukuthi ke kwabuya ni respond akaze kuye neyodwa respond ezinye izinto afuna ukuthi kusayinwe ama memorandum ziyawufuna physical uma ukuthi kufanele siboshwe ngokufa kwengane zethu kufanele siboshwe ngoba bengaqali ngani uma kuukuthi abaphenduli kulo 7 days enibanikeze wona bazosponti singoba nami ngizosuka nabanye le ngasekhaya size khona njengoba angeke sikwazi indaba yale ngane kudala ngayizwa kodwa abekho abantu abaresponda kule ndawo amaphoyisa khona umasipala ukhona ayikho into yenza enakuyona ingane yokuqala ngithi abantu bakamasipala akebe bebe nozwelo ngiyacela nobhuti njengoba u-MMC awukwenza iqiniso kulento